ethi engenandodana nje nomyeni wakhe usekhulile. So lo wesifazane akanali igama, should I say abalimention igama lakhe. Kodwa ngiyabuka nje enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu uyadecide sometimes ukukwenzela umusa noma ungaziwa noma ungenali igama elikhulu. Kodwa uNkulunkulu anqume nje ukukwenzela umusa. Amen. Now indlela amchaza ngayo ke uGehazi usethi ke uElisha akabizwe. Uthi ke ngonyaka ozayo ngalesi sikhathi uzofumana indodana. Izwi lenkosi lithi ke ngempela kwaba njalo wayithola indodana. Uma ke isikhula indodana yayisigula kancane yayisiyashona. The question is kanjani ke uNkulunkulu ngoba kahle ngisukelwe nguwe nangalomuntu. Yebo ubusifundile isidingo sami enginaso enhlizweni kodwa ungithembisile yena. Kwase kuthi sengimbambile wawusuyangiphuca yena. Ngiyayicabangela nje akukho ezwini lenkosi. Kodwa ngiyayicabanga ifrustration lalo wesifazane. Mhlawumbe abantu besifazane ke sizokwazi bazalwane ukuthi ukushona lo umntwana nje akusinte elula, akusinte encane. Kuba sengazi ukuthi kunephathi yakho efayo nayo. So lithi iBhayibheli uma icima lengane icimela emathangeni kanina. Kwasho ukuthi sifika lesi simo sifika owesifazane owaziyo ukuthi usizo lwakhe luvela kuphi. Akamemezi ememezo makhelwane ukuthi nayi ingane icima. Kodwa lithi iBhayibheli wayiqukula wayiphakamisela ekamereni eliphezulu wafike wayibeka. Akahlali ayigade uyaphuma ilogic leyo yokuthi mangabe umntwana eseshonile angikwazi ukumshiya yedwa. Kodwa lo wesifazane ngenxa yokuthi uya-understanda ukuthi impilo ayikwazi ukuma ngoba ngihlangene nalesi simo. Therefore ake ngithi qhude manikiniki. Uyaphuma lo wesifazane uyakhiya emnyango. Uya ngaphandle. Nomyeni wakhe uma ngabe ehlangana naye akasho ukuthi manje abantwana useshonile uthi ngicela ungiboleke imbongolo nenceku yakho eyodwa zingijimise ngiye kumuntu kaNkulunkulu. Ngoba uya-understanda ukuthi le ngane ngangivele ngiyinikeze uNkulunkulu. So impendulo zakhona vele ngizoyithola la engayilanda khona. Akatatazeli, akabambe yeka, azathola ama-advice wrong. Oh hallelujah. Uma ke efika ehamba unikeza inceke kaNkulunkulu umyalelo uthi uzozwa ngami uma sengithi yima uzokusuyenza njani usuyama. Kusho ukuthi asizukuhamba lapha endleleni sibingelele. Sima siba nezitopi ngoba siyazi la sibheke khona. Siya kumuntu kaNkulunkulu ukuyothulula udaba lwethu. Bahambeke. Lithi iBhayibheli uGehazi wambonise kude. Wayesiyamhlangabeza. Uma emhlangabeza kuthiwa kabuza ukuthi kuhamba kahle yini konke. Lo wesifazane iattitude yakhe ungathi ithi uGehazi maye embuza lo mbuzo angizanga kuwe. Ngoba uya-understanda lo wesifazane ukuthi impendulo zami uma ngabe sengitshelile udaba lwami vele ngeke uzunginikeze impendulo. So kungcono ungidedele niye kuNkulunkulu
kaNkulunkulu ngiyobuza kuye ngoba kwesinye isikhathi bathandekayo kukhona abantu abasivimba eminyaka singasafikanga ekukhoneni kaNkulunkulu sethula udaba lwethu ngalesikhathi besivimba ebese besitshena okwabo uqobo ma uqhubeka nechapter kuthiwa ngalesikhathi efika ezilahla einyaweni zomuntu kaNkulunkulu uGehazi engqondweni yakhe wayefuna ukuyomxosha ma uqhubeka nechapter wehle zansi uyamajina ukuba uxoxele yena lapha ngesikhathi besahlangana entabeni esigangeni engakafiki kumuntu kaNkulunkulu vele wayezojika engasafikanga njengoba silapha bathandekayo asizanga kumuntu kodwa size kuNkulunkulu ngakho akakwazi ukusiphindisela emuva ngoba vele sizanga kumuntu kodwa size kuNkulunkulu awukwazi ukuthi ngijikile ngenxa yokuthi usibanibani uthe kimi ubuvela ungezanga kuye nezimpendulo oyifunayo akanazo ubuvela uze kuNkulunkulu lo wesifazane into engithanda ngayo uyazi ukuthi amandla okuphila asolimini namandla okufa asolimini ngakho ke akakwazi ukukhuluma into enegative ngoba leyo nto ayikhulumayo izoba neimpact uthi hayi everything is going well yonke into ihamba kahle uyayibona leyo nto leyo ya iphambana nemvelo angikwazi ukuthi ngathi ngishonelwe umfana wami bese kuthiwa ngithi yonke into ihamba kahle kodwa kulele ekulazini izwi likaNkulunkulu kuncikile ekumethembeni uNkulunkulu lo mama wayengenayo enye option yingakho engatatazeli akaye ngapha kodwa uthatha umntwana wakhe umuse kamereni ephezulu la azothola khona usizo ngoba kwesinye isikhathi siyayilahla uma sihlangabezana nezimo siqaleke sibambe lapha ngesikhathi sisabamba lapha ziyonakala izinto ziyaqhubeka kanti ukuba besazi ukuthi bekufanele siqonde straight kuNkulunkulu haleluya now sengiyaqeda nje bathandekayo yazi ngazinto eningi izwi likaNkulunkulu uthi uDavide mhlange sabayo ngiyokuthemba yena ubabudludla uke wayichaza ke leka if and when wathi if kusho ukuthi kungenzeka okanye kungenzeki kodwa mase kukhulunywa ngo-when asikho exempted sonke kusho ukuthi kusuke kuzokufica bese kwehlukana ikhathi okuzokufika ngaso ukuthi makungifice namhlanje mina ufuna wena ukufice kusasa kusho ukuthi ikufikele ingubo yokwesaba noma ngabe yini unali ithemba elinguNkulunkulu elithi iBhayibheli akozeli akalali ulondoloza uIsrayeli so awukwazi ukufana nabantu abangenali ithemba ngoba wena you have God on your side kwesinye isikhathi kuyaziwa ukuthi thina bomama ba-emotional beings sikhulume izinto eziphambana nezwi kaNkulunkulu hayi bomama namhlanje uNkulunkulu uyasikhuza ukuthi konke kuhamba kahle konke bathandekayo kuhamba kahle asikwazi ukuphambana nezwi likaNkulunkulu noma ngabe abantwana bakho sebeya misbehave kula emlonyeni wakho ukuthi angizalanga ngabo lamathumbu kodwa njengomama okholwayo
Yayibona effect. Yayibona iqiniso phambi kwakho ukuthi umntwana akayanga esikoleni. Ukuthi umama uyagula okanye wena uyagula. Kodwa hayi bathandekayo. Izwi lenkosi namhlanje liyasiqinisa ukuthi hayi konke kuhamba kahle. Nabasibuzayo konke kuhamba kahle ngoba sifuna ukuphindela emuva singakayethula udaba lwethu kuNkulunkulu. Uma sike sabaxoxela oGehazi bazosdiscourage siphindele emuva singasafikanga kodwa kungcono ukuze athule angasaqhubeki nodaba lwakhe nama-questions awu-1000 konke everything is going well, everything is going well bathandekayo. Asikwazi ukujika emnyango singasafikanga kuye osibizileyo. Silapha nje asibizwanga ngabantu, asizisukelanga kodwa sibiziwe ngokwecebo likaNkulunkulu. Konke kuhamba kahle, everything is going well. Hallelujah. Ukhipha lamazwi hayi ukuthi umntwana usevukile cha, uwakhipha